Vuka uyozama. Yeah, together. Yeah. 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 Sebenarnya. Yeah. Aku ngerti. Sanibonani bafowethu, Mthembe ngiyaphila. Lo bingelelayo uMayoghurt into ezimnandi. Uvuka ejenga khona le msemkhulu. Ngicabanga ukuthi abantu bangazi kakhulu. Bengisale nje nabanye abantu ukuthi ngicabanga ukuthi kona ngisiyeke umuntu omude kakhulu kulezi zinto lezi zikalayo. Angisiye umuntu ongenangena kakhulu, kodwa-ke ngithe namhlanje angike ngingene. Ngithe angike ngingene ngizokhuluma nabantu bami bey'swele bona amathuba. Ngethe mhlambe abayibona ey'nkundleni zokuxhumana, mhlambe bey'swele bona-ke ukuphuma kimi emlomeni. Ngizokusho nje ukuthi isizwe sikhama sikani sonke. Sangenile nje. Abantu basebancane qabeyami basebancane abantu. Okay. Usho noma sebeku-1K. Ngithi vuka uyozama nawe. Uhlithu Bangaki sebefika na? Ingabeyami ayiveli lento mina ngiyazi wena. Buka la. Buka ama-views. Yeah. Bebethi ngcono imali kodwa manje kufoneka. Itheni ningafezi laphana isibalo sabantu? Angazi nami phela ngikwazi ukuyeza mina. Kumele ngabe iyaveza nje asekuqaleni. Ngeke kodwa 1K ushayile manje. Yiphi ifoni yakho? Yabo manje kodwa kukhona uFacebook yakho bengisabona kuwo. Ngithi vuka uyozama nawe. Asele ngithi uyozama. Bewami. Mina ngizathi nje uzongena kuFacebook.
Vele kwami ne. Ya yabona yavela ukuthi ngelayo. Hayi kabe 1000 ingene. Yabo 1000 195. Asambe. Khona khona yabo. Asambe kabya. Imali isiningi 3711. Yeah. Bani? Yeah. Wenzeni? Ucula qhawe sokweseka manje. Kwenzakalani lapha manje ohlohlo? Kwenzakalani lapha? Ngathi wadlala kanje. Yeah. Ngathi wadlala kanje hlohlo. Asho nje yanyakaza phela enkulu. Njengenjwayelo. Yake yabaklini kanje indlu empohlo. Fuka uyozama nawe. Cha bonke memele ukuthi asike sithi ukubekezela kancane khona sekuqala-ke ingene udabeni khona sekuqala ukuthi ungene udabeni engise sekuzolunga kona kodwa noba singabiqala ngangekholanga ukuthi bazawuthatha mhlawumbe ushere wonke umuntu mhlawumbe ngoba ngifuna ukuthi wonke umuntu eshiyeke enelisekile yabona Network yahlupha indawo ihlupha namhlanje. Network. Dota isizamona. Bakuphatha kanjani enquthu? Hayi inquthu zaphatha kahle kakhulu. Imeya yakhona? Kwakumnandi kakhulu. Okukhomba kona ukuthi kwakumnandi 26 bangifuna. Akufuna futhi. Bangifuna 26. Masophinde sihambe ngakuphi ngasebabanango? Angazi ukuthi sophinde sifele ngale. Sohamba ebabanango phela. Yima ngesikhathi usaye zangukume nje ngayo. Ngihamba ngasesiqiwini angiyazi le ndawo leyo ujime ubhekele eCommon Rose. Kodwa futhi banawo wawungahloseli ukuphuma ngayo. Sekufuna amakhosi-ke manje iphenduka ukuthi nawo shuthe azokunjalo azolungisa lolu daba lolu wena ntwana kumele iphendule la Network incane. ishaweni ntwana Othi siqale silungise yona ne? hayi ngasayilungisa manje manje sebefaya sekuseduze ukuthi siqale inkulumo kodwa yebo so manje ngakho ngithi mhlawumbe ngizofonela okanye umkhaya ngeke ngimbambe ngekhola.
vuka. Sanibonani bafowethu. Ngibingelele sizozama sibani sonke. Lo bingelelayo-ke kubingelela uMayoghurt. Into ezimnandi uvuka ejama phansi emsemkhulu endaweni yaseStonebridge. La ngakhulela khona, ngikhathwa khona-ke ngaze ngakhula-ke ngaba indoda engaka lese ngiyiyo namhlanje. Bafowethu, angisiyena umuntu ovamise ukuba live. Angisiye umuntu. Hayi kabi shwa. Shomka. Sikhona ngishado mka. Ya mka. Yebo mka. Yawe mkhaya. Hayi kunento lapha wemkhaya bengithi ngifuna ukuthi-ke ngikushayele ke sikhulume. Usikweletu lo ngicabanga ukuthi inamba yami uzoyibona ngalapha uma kuthi unayo. Anginayo mka. Cha kunamavidiyo la wemkhaya aseculator-ayo njenganendoda-ke engixhumanayo nayo kakhulu. Ngifuna ukuthi ukungichazele mhlasiba ngazi noma ukendaweni ekahle yini lapho ukuthi. Ngisendaweni right kakhulu mka. Okay mkhaya. Mana uyazi ukuthi ngike ngangena la ku-YouTube ngibukile lapha ngase ngithi come across to i-video yakho ulapha ya kuthiwa into TV le i-UKZN ugubhulwami. Ya mka. Kunenkulumo lapha mkhaya engifisa ukuthi ukungichazele yona mhlasimbe. Mina njengosikweletu umfana wangakini futhi indoda engicabanga ukuthi siyazana sixhumana kakhulu kodwa ezinye izinto angikwazi ukuthi ngiyikhulume ngoba phela uyi-brand as uMayoghurt kodwa cha ngithi ngoba manje ngiyayibona ukuthi angathi iyaphuma esandleni njenganami nginolwazi lwami. Ngifuna ukuthi ukungichazele emkhaya ukuthi le nkulumo owawuyikhuluma laphayana uthi umuntu obambe iqhaza ekuthenini uMayoghurt azabe uyavelela namhlanje abe uMayoghurt lo esimaziyo. Leya nkulumo wawuqonda ukuthini noma mhlasimbe wawuyibeka ngelani ngoba ngicabanga ukuthi mina ingigejile engicabanga mhlasimbe nabanye abantu ibagejile abayi-understandanga. Wawuqonda ukuthini laphaya mkhaya ngoba ngicabanga ukuthi mina ezusikweletu ngikwaze ngenye insizwe khona la endimeni leka kaJobe anginalo ulwazi kahle ngayo ukuthi isuka kanjani. Wawuqonda ukuthini wemkhaya laphaya? Ya mkhaya, ngiyakuzwa mkhaya, nami into kanjalo ngike ngayibona ngenye indlela mhlambe kwabanye abantu yabona. Mina kahle ngizama ukuveza apha mkhaya ngangithi umuntu owaqala ukungiposta, you understand, owayivelele yabona. So manje abantu ngathi mhlawumbe ayithathe ngenye bayijike mhlawumbe ibange ngenye indlela yabo kodwa manje mina iqiniso lithi yabona ungulekisana kunaleyanto iqiniso ukuthi ukhuzana waqedela album ebhove secret yabona. Kuyiqiniso elimsulwa lelo angithi. So uma mina mhlawumbe ngifisa ukutalapha kulo nsizwa ukutalapha lapha kukhuzani mina ngizothini ngizothi hayi into engekho leyo. You understand? Kwesinye isikhathi ngathi mhlambe abantu aba-understandanga mhlambe yabona. Iqiniso nje limsulwa ungulekisana nalensizwa uMbeje dlala elikhulu iqhaza kodwa ke ngifuna ukuthi ngike ngiqhumane nayo ngithi shwele ngixolise nje kakhulu ukuthi ngithi ngiyaxolisa kakhulu
la ngiphambuke khona ukuthi makukhona mhlambe la ngiphambuke khona abantu baphinde bekwazi futhi ukungibuyisa endleleni. Iloko njengamanje ngifuna ukukuqela nje kubantu. Ima-ke mkhaya kunenkulumo la ngiyabuza impela, so njengoba nami ngikubuza phezu kwale video engiyibona ihamba laphaya ku-YouTube nasey'nkundleni zokuxhumana futhi ngokunjalo ngiyibonile unegama la olisebenzisayo uze wenza umzekelo ngobhuti ukhuzana. Kahle kahle wena laphaya njengoba wabuza lo wambuzo, not ukuthi kahle kahle uJobe uyena muntu okwenze waba uMayoghurt lo uyena namhlanje wena wawuqhuba ekutheneni usaqhuba umdlalo ushaya uMbeje ngalezo nduku zenu zokudlala uveza into kanjalo kahle kahle. Ngiveza into kanjalo mkhaya ukuthi ungcweka kahle kahle ukuthi wasingcweka phela samele kube nento la nami ezohlala ngithinte khona noma mhlawumbe ufuna ukushaya idolo noma ufuna ukushaya iqakala mkhaya, yabona. So njengoba ngisho nje ukuthi yebo abantu abaningi bangazi ngayo umfowethu, yabona. Bangazi ngayo umfowethu, siyaxhumana naye kakhulu, yabona. Siyaxhumana nje kakhulu umfowethu okuwukuthi nami ngizama ukuthi phela ukuthi ungapheli umdlalo, yabona. Ngiyabuzwa mkhaya, ngiyabuzwa ukuthi manje ngicabanga ukuthi uya-understand ukuthi i-industry esikuyona ezinye izinto siyane siyithathe ngenye indlela ngoba kwamina nje ezosikweletu ngididizekile lapha mkhaya, ngifuna uqamba amanga. Ngiyazi ukuthi masixoxa nawe ngiyakutshela ukuthi mkhaya angifisi mina ukuthi ngivele umuntu oxhumanayo nawe ngoba ngesikhathi usaphansi azange ngiyidlale irole yokuthi ngiveze ukuthi khona umuntu okuthiwa uMayoghurt ongasekhaya. So manje njengoba ngikubuza ngoba ngiyabona ukuthi ayikhona ingathi iyashayisa ngokubuka kwami nangokubona futhi ngoba ngingathi mengingena la ku-Facebook ngafike ngathola ukuthi kukhona nezinye iy'nsizwa eseyibelayo sikhuluma ngalolu daba ukuthi cha awunadanga. Ngase ngithi-ke mina cha njenganomfana osondele kuwe futhi esikhulumayo cha ake ngikubuze le nto ngoba kuzofanele ukuthi uma ungasanyatheli kahle njengoba sikhona endimeni sowubhuti kuwe sikwazi ukuthi sibonisane nawo, kodwa uma uyichaza ngaleyo ndlela mfowethu ngiyayizwa mina uma uthi wena kwakade kuwukungcwele. Engifisa ukukuthola-ke mkhaya manje ngiyazi ukuthi ngikuvula ifayile ngoba ukuthi awukaze walitshela muntu. Yebo. Kahle kahle lento yenu noMbeje ngiyaxolisa nje ukuthi angisazi isibongo sikaMbeje ukuthi wakabani kodwa ngiyamazi. Isona. So nenzani lana ngoba esikhathini lento yenu iqale kwangathi iyi-joke, uyabona. Sayihleka nje kwayinto esiyihlekayo kanjalo ukuthi hawu nazi iy'nsizwa yidalabhana kanje. Leya nto mkhaya ngifisa uku-understand ukuthi nixabene ngempela noma mhlasimpe nisuke ningcweka nje njengey'nsizwa ngoba kunokwenzeka ukuthi izinto uma seyikanje uthole ukuthi mina ezosikweletu ngizoyithatha ngokuthi kusho ukuthi kahle kahle labantu abezwana ingako uMayoghurt ekwazi ukuthi angambizi uMbeje uma kungabe kuthiwa kune-interview. Kahle kahle lento yenu ukusuka kwayo nanisuka ningcweka lokho ukuthi niyadlala njengey'nsizwa njengoba usho ngoba uyakuveza manje ukuthi hhayi niyaxhumana. So ngifuna ukuthola la ukuthi lokuxhumana kwenu nixhumana ngoba nani kade ningcweka mhlasimpe senixabene noma nanixabene nagcina seningcweka noma hhayi naniyingcwekela nje futhi nisaqhuba lokho akhonxe okhona phakathi kwenu nobabili. Ya mkhaya kuyinto enjalo mkhaya nje kube kungcweka nje ukuthi nga-understand noma ukuthi cha naye insizwa ingifikise nami ngabe sengifika yasuka kanjalo mkhaya, yabona. So njengoba nje namanje ngingakuvezile lokhu yani ngoba bengisaphusha kona lokungcweka lokhu. So lokhu abantu asebekuthathe kwaba into serious, kodwa-ke ngizothi shwele ngiyaxolisa nje kakhulu. Ima-ke mkhaya le nkulumo yethi iyangibhida mkhaya. Mina phela ngikhuluma noMayoghurt manje ngizosokuthi ishwele ushweleza kuphi kanti ushweleza phi mkhaya uphi ngoba phela ngithi mina sikhuluma nawe nje. Ukhuluma nalo uyogathi mkhaya. Kahle manje ngiyadideka ngoba ngilokhu ngibuza nje ukuthi hhayi ngizoxoxa
Ya mkhaya, hayi kwento kanjalo mkhaya. Hayi mfowethu, ngiyakuzwa, ngiyafisa ukuthi mhlasimbe uthole ukwenza indlela ozoyibeka ngayo nakwabanye abafowethu, especially abalandeli, Yebo ukuthi mfowethu. bakhona ukuthi bayiqonde, ngoba angifuni ungasho umkhaya bese ngiphatheke kabi. Ngawuthi uyangazi ukuthi ngumuntu ongayithandi into enesiphithiphithi, kodwa ngiye ngithanda ukuthi abantu bahloniphane. Njengoba uMbeje ngimazi mina ukuthi udlale liphi iqhaza kuwe, angikwazi into ukuthi athi mesedumile esekule stage asekusona manje alibale ila isuka khona. Uma uyichaza ngale ndlela mkhaya uyichaza ngayo mfowethu, ngiyabonga kakhulu. Ngiyafisa ukuthi mhlasimpe njengoba inkabi yakho uthi niyaxhumana nawo, mhlasimpe makuwukuthi nina lawa ufake khona noma kuthiwa isikhethi noma isijalimani lento, kodwa lento efaka omama laphaya, nalamafaxa lawa anolayini lawa nawe ngathi fake mkhaya, kulowo wafakela ngathi fake. Ngayibona leyo video, kuyinto nje eyayikade trenda, kodwa masikhuluma iqiniso, lento izwe kuthiwa uMbeje cha idlalile iqhaza elikhulu mkhaya. Ngingajabula kakhulu mfowethu uma okunokwenzeka mhlawumbe ukuthi ngingacinga mina ezusikweletu ukuthi akaphathekile kahle, kanti mhlasimpe uzoyithatha mhlawumbe leya video abesayifake, ngoba ikhona engiyibonile naye esitishila nganoma kuthiwa ukustisha yena ngifundile kahle, ngoba bese wayifaka wazothi ubongela umthobisi ngokuthi akukhuphuke. Ngicabanga mhlasimpe mina ngokunokwami njengoSikweletu ngayithatha ngokuthi mhlasimpe imdinile, kanti mhlawumbe naye ube sathi uyakadla, uyabona. Ngizama nje ukuthi ngiyiveze nakuyena mkhaya. Hayi ke mkhaya, ngoba mina usungiphendulile, ngicabanga ukuthi mhlasimpe nesizwe ngelinye ilanga siyothi uma sizwa isayidi lakho, mhlasimpe mekuthiwa ungena ku-live ubachazele ukuthi cha bafowethu ngangikanje, mhlasimpe naye ahambe azayibone, ngoba manje seyinabantu abaningi, yabona ubani Dodi? Irasta ngifuna ukukusula ukukolobha ngalo phansi. Amkhaya, manje wena ngithi ngiserious mina, wena uyadalapha, kusho ukuthi nami angikho safe ke manje. Lutho mkhaya. Hayi mfowethu, ngingajabula kakhulu uma ngabe ngisakushaya mina, khumbula thina siyadlala, hayi kodwa ayinankinga, ezinye nezinye ngeke size siyikhulume, kodwa nje into beyidala ukuthi ngikufonele ukuthi angifisi mfowethu ukuthi ngelinye ilanga ngizwe ukuthi uMayoghurt akanadanke ngendlela yokuthi ukhohlwa abantu abakusizile uzuba uMayoghurt lowo yena namhlanje, ngoba ngicabanga ziningi iy'nsizwa ey'khona njengomuntu omdala. Ngiyabonga futhi kakhulu. Siyabonga mkhaya. Okay, sure. Ngazakuthi sengibele ngapha ngasefonini ke manje, bengikhuluma nawo umkhaya, abantu laba-ke engathi sebengaphambili kithi, ukuthi mase kukhona lesifuthi ngakhona siphinde sibuye back kubona ukuthi indoda naku la engasaboni khona, besibonisa indlela e-right, njengoba nje inkabi abantu bayakhala la inetwork ayikho, iyahlupha, ilokhani ihlupha la. Inkulumo yakho uze ubuyiqedele ne, inetwork iyahlupha nkabi yami.